The champion. Sazohleka. 10K. Back to the city. Play. Energy. 10K champion 2025 MDU Duzi Shezi. Ufila kanjani bethi ngoba i-champion kwi-festival ye-hip hop enkulu kunawo wonke Africa? Yeah, ngifuna uqamba it feels great because knowing nokuthi dala lento 2013 now we know Big Zulu, Enzo, Assessor ukuthi ngizoyina manje kulonyaka it means a lot to me because ayikho lula. Sure. From uqala nje usayiqala samele udecide ngoma ozoyisenda ukuze uzokhetha kwi top 20 ezovotela kuma top 8 umsebenzi onzima uyovela usende noma iphi ingoma phakathi. Sure. Yeah, hambelana nokuyimisela nothando layo lento. I hope izongivulela eminye iminyango engcono futhi. Already mhlawumbe makuthiwa next year bakunika i-sets main stage. Ngifisa ngisho kuba ikusasa futhi. Ngiready kakhulu. Ngibhekile yona kumnandi ukuhlala wazi ukuthi unekick enkulu ezayo futhi. Sure. Yini ongayisho mhlawumbe kumuntu obukela ku-MDU about le victory yakho ukuthi uhambe uye egoli, uhambo lakho lokuye egoli, ugcina uwinile nabantu abakusupportile? Into engayisho bese umuntu obola ku-MD ukuthi kumele uyazi into yakho futhi. Yabo nami ngayitshela kudala ukuthi as much as ngirapha ngenza ingoma nabantu kodwa ama-competition futhi ayangibhoha because ngifila ngazi sivela I was born to win. Sure. NguKenneth gama lami futhi ngesi-Irish means handsome, ngesi-Greek chaza ukuthi uyi-leader. So ngafollow ekubeni i-leader futhi baba mangizalile ukuthi ngibe leader I always win. Sure. Ngibe sibonelo kwabafesa abeze emva kwami. So ukudlala ama-competition e-rap from hood versus hood, isando wonke sure kuthatha ekukhandeni o-MDU because ngiphinda vele ukuthi i-competition inamehlo la ama-judge, inamehlo e-audience, inamehlo even nalabo o-compete nabo, o-participate nabo. So the more ngiwina is the more igama lami lifika because ayikho i-competition engijoyinayo isendaweni eyodwa. Ngiwina e-percent isesithawa, ngiwina kwi-Bethesda City segoli, ngiwina kulokhu kule. So igama lami liyaspreadeka and la ngifika khona ngisathe serious because kuyazi ukuthi awuwini i-competition uwedwa, wina i-competition enabanye abantu futhi uyakwazi ukwenza lento. So isitory sami leso mina uthi after ngiyaqinisa ama-competition ukuze mangirapha ngizoyithola i-attention engiyifunayo. So nomunye umuntu olandela emduti angamtshela yona ukuthi azi into yakho first. Khona omunye ogood ngama-back, khona omunye ogood ngama-freestyle kodwa sonke sayidropha ingoma sa-release. Uyayazi into yakho akayimix lokho shama freestyle kusasa ngizoshaya lokho kusasa ukhila lapha ukuze la kuzoba grand yabo. So azi into yakho first mawukuthi nje uyarapha noma uyadansa noma udlala ibhola azi story sakho. Mhlawumbe yini ongathi uyifundile kuyona i-competition from i-judgment, i-crowd, uvalo obunalo, ama-results ekugcineni? Okay, kwi-judgment ngifunde ukuthi akujudgewa lento eyenzekile kuphela. Khona angikhulumi kabi but ngisho into engiyifunde kule competition khona abajudge nange-support ukuthi ungayishaya wena itenswemi ngingene mina ngibhede kodwa i-judge livotela mina ngikuzwile ntwana nami uthi wasentuzuma nami ngasentuzuma lapho nginika wena lo one yabo. Ngifunda ukuthi khona abantu abavota kanjalo bama-judge. Ngifunde nokuthi ukuya kwi-competition kunjengokucela first kumele ulindele u-yes no. So moyo obheklisha kumele ulindele lo muntu uzokuhlula noma uzowina. Ngiyaqala ukungena kwi-competition enabantu bonke akekho sekwa-complain unlike amanye ama-competition engikwaziyo akekho sengamuzwa ukuthi urojiwe, akekho kade efuna ukule goloza othi kanjani. Ngifunde nalokho phinde ngafunda ne-patient. Date 47 namhlanje first angazithola u-10K wami engowinile kodwa yeah still ngisaremain humble. Maybe it's for the best ukuthi ngawutholi fast mhlawumbe ukuyidonsisa kuzongisiza ukuthi mase ngiyithola ukuthi hey kuba sheshe wayithola ngaba kwenzeka ngokuthi angazi but-ke ngifundile ukuthi kumele ngilinde first. Kumele ulinde kahle kahle umuntu whether uthola into enhle noma uthola into enkulu but mokuthi eyakho and uyazi ukuthi yeza. Ngifunde nalokho kumele ngilinde 10K imali enkulu, imali engaze ngayitohoza ngayihola ngaze ngayiwina somewhere kodwa ngoba nguwinile and ngiyachesa ngiyaxoxa nabantu eseke bawina before boxes
Bully Beats, Oscar, bonke first bayithola. So Sure. knowing ukuthi nginabantu abayiwina lento nabayithola. Why kumele nokho ngespose Black Soda sithi ngifuna imali yami hayi. Obviously loba ngayitholi, shuthi khona inkinga eyikhona, kumele ngilinde, ngifunde nalokho. Be patient. Wona uyeza kodwa asithembe. Mhlawumbe wena uyazinothisa ukuthi lokwayiqala le Shandisi wakulokaqala ukuba in public ukuthi usukhulile. Yeah, kade kusho uSicefe izolo yazi ethi wakhula phambi kwami ngikubuka because tengasho ukuthi ngikhulile sengasho iminyaka experience pheze namaphuzu la ngifike ngadlala khona